siphuza ngemali yakho. Besiphuza ini ngathi masihlezi siphuza khumali bese ngaphuzi yona imali yakho. Namhlanje uphuza ngemvuka kwamalume. Hayi ukuthi uvela uyithathe imali yakho uyiphuze yonke. Khumali wena othe mina ngidla imali yakho. Nguwena obatshalile lapha. Vele uyayini. Ngidla nini imali yakho ngoba ikhadi lakho Uyamuza umkhulu. Asiqaba umkhulu ukhulumela. Nangomalo wena ungilandele lo. Abantu abanamanzi akaze vele wangifuna. Ubone mina ngithi. Uthatha yena wamletha la ngoba la qala ezokhulumela. Wena ikhadi unginike ngesizwe. Zethu. Babukeli. Nginibingelele again. Anda ishow silungisa ikhantri. Lo nibingelela unogwaja. Uphula izinja nezinjakazi ziyasaba kumjaha ngoba zamjaha ziyaphuka. Namhlanje sihambile sendaweni yaseMbazwane phansi le kaMhlabalingana abaziyo bazi ukuthi isejozini kodwa kuthume ukuthi ekamhlabalingana. So ngapha eceleni kwami ngihleli nosisi ngapha ngihleli nomkhulu. Dadewethu unjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila dadewethu. Cela ukubuza dadewethu igama lakho uthi ubani? Igama lami nginqubeka ongwakamangeni Sibongo. Wakamangeni. Kungani dadewethu namhlanje usibhalelile? Nginibhalele ngoba ngibhlunge emoyeni wami. Ngomalume wami. Umalume ubeholelwa yimi selokhu wangena empeshenini yakhe. Selokhu waqala una 65 years. Iminyaka yakhe njengamanje ubeholelwa yimi. Kuthe nje ezinyangeni ezedlule kwafika intombazane. Wathandana naye bahlalisana nomalume bese kuyiyo eholela umalume. Nami ngingasazi ukuthi ngiyenzeni kanjani kodwa ngoba vele bekuumuntu wakhe bengingenankinga. Okubhlungu ke manje umalume akaholile ngoba bekhola ngolesibili. Igrant yabantu abadala umalume akayiholile imali yakhe intombazane ihambile nekhadi ngiyayicinga angiyitholi kulezi ndawo etholakala kuzo ezokucima ukoma angiyitholi nami ngikhathazekile ngoba umalume akanakudla akanalutho. Yabo bhuti ngibhlungu. Yo ekwaze kwanzima babukeli. Manje kulezi inyanga mhlambe ezimbili ngoba kade usukuvezile ukuthi umkhulu kade seholelwa iyona lentombi mhlambe ahlala nayo. Kade ikuthenga yini ukudla kade imthengela nomkhulu ukudla. Bebekuthenga ukudla khona bebekuthenga ukudla kwabo endlini nabo bedla kodwa nje bebehlala beziphuzele kodwa bengenankinga ngoba phela bekuyimpilo yakhe bebayathandana nami bengenankinga nalokho. Manje ke usehambile naye akusekho kudla akusenani umalume ulambile. Kubhlungu. Hayi siyakuzwa dadewethu. Mhlambe asike sizwe mkhulu Mbulase ngibuye ngapha ngakuwe. Kuyaphila mkhulu? Ngiyaphila. Hayi siyaphila nathi mkhulu. Mkhulu sicela ukuthi sizwe uhlangothi lakho yize noma mhlawumbe umshana kade esichazile kodwa safitha ukuthi sizwe nangapha ukuthi kahle kwenzakaleni. Khona untombazana bengithandana naye uthathe ikhadi lami wahamba nalo ngilambile angidlile nje kumanje. Manje nje inhliziyo yami ibhlungu abangikwazi nokukhuluma. Yo ayiwazi kwanzima mkhulu. Manje mkhulu igama lengane ubani? Uzethu. Hayi manje mkhulu uyakwazi la hlala khona? Hayi hlala ngale. Hayi. Ngangisiza nje impela nje ngicingela yona ngale ngoba ngilambile ngifuna ukwakha angidlile angazi manje ngizothatha kwakhadi lami nomshwalense wami awufakiwe imali yami idle yonke le ntombazana. Hayi mkhulu hayi ngiyakuzwa mkhulu ngoba mkhulu uthinte thina silungisa ikhantri silungisa ngempela. Khuleka mkhulu usizo uzolithola intombazane sobuya naye uzethu sobuya naye ephila. Echaze futhi ukuthi kungani baleke nemali kaMkhulu. Kungani mkhulu engakuthengelanga ukudla. Kungani futhi nomshwalense engawukhokhelile. Ingabe ningisizile manje ke namthola nabuya naye ngoba hayi ungibulele. Hayi kakhulu mkhulu kakhulu ngoba nje indlela oyichaza ngayo siyabona ukuthi ngempela umoshile kodwa hayi khuleka mdala ngoba nje uthinte thina silungisa ikhantri sizokulungisela. Hayi sengathembeni nawe ngoba ningisize kakhulu. Mkhulu ngabe ikhona mkhulu la? Ikhona. Sambeni mkhulu khuleka. Sizokulungisela mdala. Hayi. Noma vele singavalanga la. Ingane idlale kakhulu ngomkhulu. Idlala ngempela. Hayi khuleka mdala. My sister. Khuleka. Somsizo mkhulu. Kupholiwe la. Pholiwe. Ngoba nje bengibiza unogwaja ophula izinja nezinjakazi. Hayi ngiphula ngempela izinja. Yabo. Ngiyabangquku. Madoda. Hamba kanjani? Yebo. Kaphileka. Bafethu azi khona usisami simfuna.
Cobuka singamthola uzethu. Ngingamthola uZitho. Ukhona. Ukhona izolo ubuya dakiwe. Ubuye dakiwe. No bafuna becela ukuthi usicelele yena yabo. Anginkinga. Becela ukuthi usicelele yena. Ehlisa umoya mayisita. Ngoba ukuvezisa untanga wakho nje ungazi ukuthi umshaye. Ngoba manje. Yes. Awu yes. Okay. Sawubona tata. Aphela unjani? Ngiyaphila. Hayi siyaphila. Dadewethu. Ngabe umkhulu yamazi? Ya, ngiyamazi. Indaba. Manje waqala wathi ya. Kwangathi manje khona into yenzile, athi khona icalo nalo nje. Icelelani manje? Hawe. Alikho icalo ona dadewethu. Elani? Hayibo umusuphika wena liphi ikhadi lamalume? Ikhadi lani? Ikhadi legrant liphi ikhadi lamalume wena? Ungena phone ekhadini lamalume wakho. Hayibo ngiyangena sisi ngiyangena umalume ulambile ngenxa yakho wena. Malume ulambile ngenxa yakho wena. Ehlisa imoya dadewethu, ehlisa imoya. Khulileka. Yabona nje nibhalele thini sizolungisa lolu daba. Dadewethu. Manje mayelambile akamphakeli ngani? Angithi umalume wakhe uyasho nawe uthi umalume wakhe waye ngamphakeli. Ngiyamphakela ufuna imali yakho uhulumeni amnika yena isibonelelo sakhe uhlangana napho wena. Liphi ikhadi lamalume? Hayi uthatha ikhadi lamalume wena. Ngicela uchile sisi. Dadewethu. Yebo bhuti. Ngoba sila kahle size ngodaba likamkhulu. Umkhulu usivezelile ukuthi wena omholelile. Kade kuthumile edolobheni. Wena awubuyi ekhaya. Ngabe ukwenzeleni lokho dadewethu ngoba manje umkhulu uyakhala uthi ulambile nomshwalensi wakhe awukhokheliwe. Ngabe ukwenzeleni lokho dadewethu? Okay, ngizoqala lana ke bhuti. Njengoba nichaza nithi mina kade ngahamba nekhadi likaKhumalo. uKhumalo kade mina bengimbambe ngenkani ukuthi enginikeze ikhadi lakhe ngoba phela ubenginikezile njengoba nje lo sisweni ukele nihamba naye umshana wakhe ezothi mina ngithatha ikhadi likaKhumalo. uKhumalo unginikeze yena ikhadi lakhe mina ngomoya omuhle. Benge ngize nginqabe nami ikhadi Uholelani impesheni ongahlangene nayo. Awunampe Ngihola imali yakho. Ngenapho uthi ngihola imali yakho. Impesheni. Ukuthatha nona leli khadi leli. Awumiyeke ngifuna ukuthatha kanjani vele ngiyalifuna ikhadi lamalume ngimholele mina ngoba uzolenzani liphela umntana ukuthi liphela umntana Khuza lo muntu wakho oqala unibizile le yanbize khona waniletha la. Mina la angifuni umuntu mina ngisakhulumela noKhumalo. Uzolenzani ikhadi lamalume salibhalanga wena nje. Ufuna libhalo wena ikhadi. Njanje libhalo wena. Ufuna libhalo wena. Mana kancane zethu. Mana kancane. Kahle thina lana azile ukuzolwa nawe. Kepha ke into esizoyenza la sizofuna izinto kaMkhulu, sizofuna ikhadi laMkhulu nemali kaMkhulu, yabo. And ifuna ukuthi usichazele kungani uhambe nekhadi laMkhulu ngoba umkhulu ukuthumelile ukuthi hawu ucela ukuthi uyomthengela ukudla. Umkhulu awumthengeli ngisho ukudla. Awukhokhi ngisho umshwalense. Wena into yenzayo uyahamba uyodla nje imali kaMkhulu. Uyambona umkhulu, mbuka umkhulu. Uphathe kabi kabuhlungu, yabo. Ukuvezile ukuthi umkhulu nje even umshwalense awukhokheliwe because umshwalense uyareport uma uqeda ukukhokhela. Oh nizwe ngalo. Cha umkhulu nakho ukuvezile lokho. Umkhulu ukuvezile nalokho. Umkhulu ukuvezile. Khumalo wena othe mina ngidla imali yakho. Nguwena obatshelile lapha. Vele uyayini. Ngidla nini imali yakho ngoba ikhadi lakho unika wena ngothanda. Uyamuza umkhulu. Aqaba umkhulu ukhulumela. Khumalo wena ungilandele lo. Ashiya abantu abanamanzi akaze vele wangifuna. Ubonile ngithi. Uthatha yena wamletha la ngoba la khala ezokhulumela. Wena ikhadi unginike ngesizwe. Zethu. Uyayizwa lento ukuthi umkhulu uyikhulumela yena ukuthi wena uyayidla imali yakhe. Uyidlele imali kaMkhulu zethu. Angidlanga imali yakhe. Ikhadi umuntu mayinika ikhadi wena uthi lenze. Uthi ufuna imali yakhe. Uthi ufuna imali yakhe. Mina ngicela lokho bekumele ngikwenze ngekhadi. Umkhulu kade kuthuma ukuthi hamba uyomthengela ukudla, umholela imali yakhe umthengele ukudla, ukhokha umshwalense. Bese ubuya nemali. Bese mina ngizenza nini idingo zami? Bese mina ngizenza nini idingo zami? Yena phela uthandana nami idingo zami ufuna zenza ngani yena? Idingo zami ufuna zenziwe uyena. Mina ngizenza ngani idingo zami? Ngizozenza ngahamba nini khona wena ekhaya nje ukuthi ke ngahamba nini akusindaba yakho ke leyo wena. Akusiyo nje indaba yakho leyo. Hayi mina ngicela ukubuza. Wena nje umdala nangaka nje ekhehleni awushaya nawe nembeza ukuthi udla imali yekhehla. Nomhlambe wabona ngoba nakho ikhehla mhlambe lilahlele liholela impesheni wathi ufuna ukudla imali yalo.
imali bhuti ayibhali ukuthi iphuma phi nokuthi ekamkhulu noma eyebhungu imali nje imali nami ke bengengiyeke mina ilotho nami ngiyibona ukuthi uyanginikeza ikhadi lakhe ngenhliziyo yakhe mhlawumbe wemalume ilotho namhlanje namhla ngiyilotho wena uzothula ayikho into engizoyikhuluma nawe Uyilotho malume nawe uhlakuwe. uyiqhala vele ukaze wangifuna ukaze nje vele wangithanda Vena sisibona ngangiyibona. noma kuthiwa ungibona okusalayo ke mina nomalume wakho angeke uzosehlukanise vele ukaze wangithanda ukaze Uyamuzwa mkhulu uyamuzwa manje uthini uthi ngeke umshana enihlukanise okusho ukuthi uyazi umthandana naye wena hayi angisamfuni awusifuni ngokuthini ngokuthi imali yami lo imali yami bazomosha into yethu imali nje angeke izisiqhathe vele ubuzonginika imali nje ubuhlezi unginika nayo namanje unginikile vele ayisekho umsebenzi akanikanga nje uhambe ngicela dadewethu ngicela ukubuza kungani wena uthi kumkhulu ngeke nize nihlukane ngeke umshana kamalume enihlukanise vele umshana akangene endabeni zenu umshana ngoba elana uzofuna imali kamkhulu uzofuna nekhadi lamkhulu umkhulu ezokhona ukuthi emthengele ukudla ngoba umkhulu akadlile akana even imali kagwayi umkhulu vele uyayibhemela akana even imali kagwayi nomshwalense wenze njani akakhokhelile umshwalense buka nje ugcwele nalama love party cha imali kamkhulu akusho nizofunda nani ukunaka indaba zenu uyidle kahle imali nizofunda kamkhulu ukunaka indaba zenu ilove party engekho kunina ayizukunixaka enqondo ukusho ukuthi mina nokhumalo ngesihlwana ukhumalo wathi uyangithanda ngakho kumele akuveze ukungithanda kwakhe ukuthi ungithandelani uyini le angithandela yona manje okay ekukuthandeni kwakho umkhulu sekumele udle imali kamkhulu empesheni ungamthekeli nanokudla akusikhona ukuthi ngiyayisho unginikile nje ngoba ubethanda nami ke bengamkhombanga ngasipham vele ukuthi anginike ikhadi lakhe umuntu mayethina ikhadi nawe uzothatha vele linemali ngeke phela okay ngiyezwa mhlawumbe ukuba imali kamkhulu uyidlile enye bemele umkhulu kodwa umcabangele umthengele ukudla akana ukudla uma ngathiwa umkhulu njengamanje insimbi iyacima uyadlula emhlabeni umshwalense angafihlwa ngani umkhulu lizobona limfihla ngani awubaqala khena lilethile lana nje la ekhaya la ngeke dadewethu lizobona lenze njani lizomphakela wena angazi lizomphakela ngiyabonga ezekhaya uzanga wena ngothanda awuzanga wena ngothanda wenzani awuzanga uthanda malume yabayithi into sifaka kuzo malume yabayithi into sifaka kuzo manje mina sekumele ngihambe ngikulela ngezinto zakho malume ekubani ngakutshela kahle malume kumele ngihambe ngikukhuza ngenaphi endabeni zakho hayi mshana malume ethi small sizoyilungisa lena sizoyilungisa lena mkhulu khuleka mkhulu sizoyilungisa lena mala dadewethu asiqhambukeli ngoba manje umkhulu uhlukumezekile umkhulu akanakho even ukuthi ulambe even eswini yabo wena nje ungakhona ukuthi ulale nje ungadlili kodwa uJesu okay ke ngikhuluma into eyodwa ke wena qhala ke nawe khumalo ngoba shuthi uyaphuma ke imputinize ngani kahle into esizele la sizofuna ikhadi lamkhulu sizofuna nemali imali ayikho angazi ke noyithatha uyenzeni imali kamkhulu uyenzeni imali phela mina nokhumalo singabantu abayiphuzelayo siyayiphuzela sithandela ubumnandi ima ukuthi namhlanje akasakwazi nalokho ngihambile nami ngayiphuzela kade ngizoyiphuzela khona ngaba right imali ayikho ke kodwa manje wena uphuza yonke imali kamkhulu phuza imali phela ngwenzile nokumali yakho uphuza imali yakho besiphuza ingadi mahlezi siphuza khumalo besingaphuzi yona imali yakho namhlanje uphuza ngemvumo wamalume hayi ukuthi uvela uyithathe imali yakho iphuze yonke mana kungani mhlambe cause uyakuveza ukuthi nomntungwe neyiphuzela kungani mhlambe ungathenganga ukudla wakhokha umshwalense wase mhlambe encane esalayo wenze njani watsipha kuyona lo mali wase uthenga lo tshwalo ni old short niyaphuza kunokuthi uvedala ushaqe wonke 2.3 wonke awukhokhi isho umshwalense kamkhulu kahlahle wena into edingayo udinga nje amaphoyisa ngoba manje umkhulu uhlukumezekile umkhulu yabo ulambe ngisho ukulamba umkhulu intombi azothandana nayo ke phela mani ngabe nibophisa mina shuthi nina ninayo leni izomnika uyamuzwa mntungu uthi sizomnika shuthi intombi understand lo angeke ngizwe ngawe wena uzothula lo muntu akabusi imali yami nje kuphela ufuna imali yakho nje nomkhulu kahlahle khumalo uzoshuthi ufuna ikhadi imali ngoba imali ayikho ngichaza khona zethu yazi njengamanje nekhadi nemali konke ngikufuna konke angazi ukuthi okwenze njani zethu uyezwa njengamanje qhala khona ukuphakela zethu uyezwa njengamanje sicela ikhadi sicela nemali kamkhulu kungenjalo siyangena la endlini ngoba ikini vele la ikina ngidla konke la sithatha sizothatha esikuthathayo futhi inkosi niphethe incwadi nina zo khuleka sinele of authority ukuthi singene la khuleka umuntu ozongena la endlini la nje incwadi emgunyaza sizongena kungenjalo kuyophoqa ukuthi mhlambe nixoxisane nomkhulu nibone ukuthi nizokhokhelana kanjani ngoba umkhulu uhlukumezekile umkhulu akanyakho even ukwazi ukudla endlini yambona umkhulu
uphathe kabuhlungu umkhulu ungani vele kodwa zethu ndoda ke nawe usuwazi uhlumeza umkhulu udle nje shaqonke imali kaMkhulu wathi uyangithanda nje wena usebenzisa nje egameni lothando nje ukuthi manje imali kaMkhulu ishaqonke manje makunothando shuthi nemali phela afuna ize kimi nami ngeke ngimthande mahhala oho no zethu sicela uyeza umshana la sifuna imali kaMkhulu sifuna nekhadi laMkhulu sayifuna nekhadi manje la kungenjalo uzomane uyeboleka komashonisa ake ngize ngene mina komashonisa for ukhumalo uyalazi neqiniso lokuthi ikhadi lakhe angaze ngimkhombe ngasphamu wanginika ngenhliziyo emhlophe nami ngalithatha iqhaqaqha lakhe angilazi ukuthi likhuluma ngani kwakuthi linibizeleni ke la angazi kwakuthi linibizeleni ke kushuthi iqhaqaqha lakhe lizomnika yonke into ayifunayo akulona iqhaqaqha kumshana wakhe lo angithi liyamkhulumela isikhulumeli sakhe ngeke umshana engamkhulumeli ngoba umshana uyakuveza ukuthi umshana oldalo ngoba kade nemholela ukudla kade even umkhulu ushilo wathi kade ukudla ekuthenga umshana right wena ngoba sekufike wena ke imali kaMkhulu uyayishaka ngimthengela ukudla ngimenzela idingo zakhe kwafika wena ngoshishilisa wena vela ukaze wangifuna ukushuthi lempini indala kodwa ke asingene empini zeni zasesikoleni asingene mkhulu ukushuthi ukhumalo uzoza kimi ke mase ezofuna ikhadi lakhe sikhulume njengabantu abathandanayo ngoba le nje enani phakathi nje angizwa futhi angibonzi uqamba ushilo ke simuka nalo ikhadi hayi khuleka awumaluma ke ukuza kuwe khuleka yabo ikhadi sihamba nalo njengamanje ikhadi yaMkhulu sihamba nalo nemali kaMkhulu sihamba nayo sayifuna imali kaMkhulu thatha ke line libona khona ke ngoba mina angazani nakhadi ke ngazi imali nje ngidlile nje kuphela khadi lakhe ngilahlile mawuthi ngilahlele ematshaleni ade ngiphuzela khona ngithembisile ngale khadi usayithembisile shothi ngizokwenza elinye phela wena nje uzohamba naye umalume wakho lo zethu uyadlala wena uyadlala asambi la singatholanga ikhadi laMkhulu umkhulu kumele namhlanje masihamba ubulungiswa benzekile mfowethu ngicela ukuthi umbambe mkhulu ngicela ungibambela siyangena la maphelani yini ngicela ukuthi ngene ize lithole kuyafana lelo khadi ngeke ngicela ukuthi ungiyeke kahle wena asambe ngemkhulu asambe soma nalezi zinto zakhe lezi asambe mkhulu ayikho into esiyikhuluma ayikho into esiyikhuluma ayikho into esiyikhuluma mkhulu simnikeze ithuba lokuthi ekhulume liphi ikhadi laMkhulu sifuna nekhadi zethu awulibheke nali ikhadi impela ngenze kahle nje ngathatha le phone nali ikhadi lamalume yile impela yilo ngempela Miss Esikhumalo yile mkhulu hayi asibuyeleni mkhulu simuzwe ngoba ethi mkhulu kodwa mkhulu yaMkhulu iTV sihamba nayo nefoni sihamba nayo and ikhadi yakho nami siyalibona mkhulu nali ikhadi khuleka mkhulu zethu ngani ufuna sikhulume yini ufuna sikhulume yini eqinisweni ngifuna ukuthi ngicacise ukuthi umalume akaqhala sokugcina kanjani ngimnike kanjani imali yakhe yakhokheleke nokudla udla kanjani ukhumala ngithanda lento ukuthi anilethe lana nonke nalekhala lakhe ngcono sikhulumeni phansi hlaleni phansi sikhulumeni lento silungise sibone ukuthi yini esizophuma nayo egcineni kodwa nanoma kuthiwa kanjani iTV sihamba nayo kungenjalo uma ungafuni iTV sihambe nayo kungenjalo senza njani sinika imali kaMkhulu ikhiphile ikhadi ngizoya eqolweni mntana bengakamholeli le khadi ayikho imali lapha ya kodwa ngizoya eqolweni ngizohamba ngehola imali yomntana wami ngizokhona ukumcoshela angakudla njengamanje kweli mina ngisabheka ukuthi ngizozama kanjani ukumkhokhela imali yakhe kancane singayikhuluma kahle nje kahleni ngoba uthe ufuna silungise udaba ngicela ukuthi uhlale phansi ngicela uhlala lapha mkhulu ngicela ukuthi usondele kancane angibeli nale TV kahle la ingazife sekuthiwa nathi asikhokha uhlale phansi ungasondela mkhulu bathi zethu yini ke lo office mhlambe singayilungisa yipi nje into esingayilungisa because vele sekumoshakele manje imali kaMkhulu idlile ekhadi laMkhulu anginamali ngicela ukuqala ngokuxolisa Mtungu lokho engikwenzile angiqhenyi ngakho ngiyayisola nami ngesenzo sami kodwa futhi nginasi isithembiso kuwena sokuthi ngizokulungisa konke lokho ngiyaluza impela udaba lwakho ulambile nami kubhlungu vele lokho engikwenzile bengicela Mtungu ukuthi unginike isikhashana
ningathathi into zami ngizozama isikhashana. Ngeke isikhashana because umntungwa ulambe manje angithi yabo ulambe manje umntungwa. Inkinga bhuta ngeke ngikhona ukuyikhokha yonke le mali same time. Kodwa bengicabanga ukuthi mhlambe mangingathatha emholweni womntanami ngithi ukumthengela noma ikhombo eShoprite ka100 abe khona ukudla. 100 2000 nomkhulu uzomthengela ikhombo ka100. Ngenzela ukuthi ebekwazi ukudla ngizobe sengiyikhokha lenene kancane kancane. Hey zethu kahle nqubeke ehlisa imoya wena zethu uyadlala udlala nje ngomkhulu udlala nangathi futhi kodwa uzobedla mos kuleli khombe engishoyo ngizobe sengiyamkhokhela kancane yothatha insuku engane lo khombo mhlambe 2 days 3 days ngaphela lo khombo lokho wena ungakhona ukuphila ngekhombo kalokhuzi ka100 ungakhona ukuphila uzobedla yedwa ngizozama ngakho konke ngiyafisa ukusilungisa nami lesi simo inkinga akukho la engathola khona imali njengoba umntungu yena umuntu obe kade kwazi ukunginikeza imali manje akukho la engayithola khona wena usebenzisa iadvantage ukuthi umkhulu ngoba nakhe hola manje ingakho wayisondeza kumkhulu so rethu uzodla imali kamkhulu bengingayidli imali yakhe bengithenga ngithi bengimele ngikuthenge njengamanje sesimeni sokuthi akanalutho angithi unibize la ngoba ethena akanalutho ngikho ngithi ngizomthengela lokho okuncane nami ngifinyelela kukhona ngikwazi ukumnikeza ebedla ngizozama ukuthi ngimkhokhele imali yakhe kancane kancane kodwa ifoni yami phela kumele ibe kumina neTV yami because akwazi ukuhamba zonke lezi zinto lezi hayi khulileka wezethu ifoni nje sihamba nayo iTV sihamba nayo uyoza umkhokhela umkhulu ngoba silana sizolungisa lesimo ngoba silungisa iCountry nje sizolungisa lesi simo lesi khulileka nje ngizothatha mina yonke le mali Mtungu ngiyacela ungizwe baba nalo uxolo ngiyacela ungixolele kodwa Mtungu ngiyacela mina nawe sisuka kude sisithandani Yamuza umkhulu uthi udlale ngaye kakhulu ngiyawabona amaphutha ami ngiyavuma Mtungu akhumbula ikhathi zethu ebumnandi uyazi wena ukuthi mina nawe mase sigubhezele endlini kusuke kunjani akukho la uthiwa sesivumela khona izitha Mtungu ayisingene phakathi kwethu ayingini leyo nto leyo ngiyacela Mtungu ngiyaxolisa Mtungu mali umfuna imali yakhe uthi umkhulu akasayingeni indaba uthi mase ligubhazele into ayifuna ufuna imali yakhe kodwa besineyikhathi ezimnandi na Mtungu angayicabanga imali yakhe ngizobe ngimkhokhela kancane while thina sebesijabule sobabili yonke uyamuzwa Mtungu mina bengasajabuli ngale ndlela ukuthi usungaze ungilahle phambi kwabantu ngaloluhlobo zethu wena kuyomela wenze iplan ukuthi umkhulu imali yakhe umkhokhele because umkhulu uyamuzwa uyifuna yonke imali yakhe akasene ndaba ukuthi imali igubhazele empedeni niba kanjani endlini mase nobabili into ayifuna umkhulu ufuna nje imali yakhe kushuthi mina kumele ngiye kumashonisi Mtungu ngiyacela ngicela ukuthi uncenge inhliziyo yakho Mtungu ningahambi neTV yami ngineyingane mina la ekhaya zizobuka ini hayi zobuka zobuka ngiyacela nawe ungcengele kuMtungu uthathile ikhadi lakhe sengilibuyisile ifoni yami ngiyacela man kanti wena usamthanda noMtungu ngiyamthanda uyamthanda uMtungu yebo Mtungu uyamuzwa mina ngisamthandi mina uyabuza kuMtungu uthi akasakuthandi yena uyangithanda uMtungu inkinga umshana wakhe vele mayemjoja ngalezi inkulumo amjoja ngazo akamjoji yes akamjoji uyamuzwa nje umshana into emkwatisa ukuthi umkhulu akanakudla akanagwayi umshwalense akhokheliwe uyabona nje into enkulu kakhulu isisu umshwalense yabo ngizozama bhuti ukuhlanisa konke lokho kodwa phela ngcono noMtungu naye abe kanye nami sibonisane sixoxisane sixolelane ngeke usayidla imali kaMtungu angeke ngisayidla ngeke ayikho leyo nto leyo ngoba ukwazile ukushaqa 2.3 wonke hawu kube iphutha nombani lesibili nje nge4 ngoba kade behola i7 namhlanje imali kaMkhulu wena uzovela nge7 nakhona bathi ubuye ekseni imali kaMkhulu ukuthi uyishaqo shothi lokho hamba nje nini ulesithathu lesine uzobuya ngolesihlanu 4 days zonke nje wena nje umnandi nje udla imali kaMkhulu ngicela ngalele lezi ngane angicani ngayilaleli mina ngicela ukukhuluma nawe mina nawe Mbulasi ngiyabona ukuthi le nkinga ngeke ixazululeke ngicabanga ukuthi ikhadi ngoba silitholile neTV ikhona Mkhulu iTV le sobamba yona nefoni yakhe bese kubuyisela imali yakho uyabo kodwa Mkhulu ngoba uyakuveza ukuthi umntanakhe uyontshotsha imali nengane yakhe bese kuthengele igrocer ngoba Mkhulu athi ukuvezile ukuthi ulambile ngiyocela ukuthi Mkhulu leyo grocer
uyamukele nawe mshana wehlisa umoya mshana ungamlwisi ngoba phela manje naye usenza ubuntu useshawo unembezo ukuthi kodwa isoka lami phela lilambile kodwa nawe mkhulu yayithanda incane uyithanda iphele incane ukuletha nini ke lokho kudla lelo phasela uyamuzwa ukuthi umkhulu lephasela lakhe lokudla akho ukuletha nini ngizobona noma kusasa Mtunga ngoba manje vele sekulate ukuthi ngingaye edolobheni uyamuzwa mkhulu uthi nje uyathembisa ukuthi kusasa uyokuletha and nathi mkhulu sokwenza sure ukuthi sizokufonela mshana sizokufonela because nathi sabantu abasuka kude kodwa siyokufonela siconfirm ukuthi ngempela ukulethile uma thiwa akakulethanga sophinde sibuye uyamuzwa kodwa Mbulasi hayi ngimzwile shuthi kusasa ukudla uzoba nakho noma kungeke kukulast angithi ngoba uthe umkhulu angeke kukulast kusho ukuthi kuyomela hambe ulokhu uzama yebo ngizozama uzame ukuthi nala ekhaya ngizothi ukumphakela ngimhambisele umhambisele kwahlahle uyamthanda uMbulasi ngiyamthanda mina uMtunga kodwa ukuthi ngoba manje le ndaba isikanje uyamuzwa uyamuzwa mkhulu uyamuzwa mkhulu uthi Mbulaze uzozama ukuthi nalapha kuba uma iphekile ekuphakele uyokudla kodwa lokho kudla noma usamthembi hayi angisamethembi kanti wena mkhulu mala mkhulu awusamthandi kanti wena hayi angisamthandi hayi ngiyakuthi no zethu siyahamba futhi manje cela ukuthi kusasa igrocery kamkhulu uyithenge yabo and siyofona siza ukuthi ngempela uwenze njani umkhulu ukudla kwakho ukuthengele mkhulu sambeni wezethu kuleka ke ifoni ne TV uyokuthola umase umkhulu sekulokhuzile bye zethu bye sampela futhi yabo le TV uyoyithola umase umkhulu uyibuyisile imali kamkhulu ngcono ngoba mkhulu kodwa ikhadi lakho lithole kodwa mkhulu nawe uyayithanda incane ziyagijima mkhulu igijima iphela mkhulu ishisela igazi yabona phela hayi kunzima mkhulu no hayi umkhulu phela vele kubalekile ukuthi neqolo ubuye ulilodla hayi ngcono kodwa mkhulu ngoba iTV nayo uyayibona iTV nefoni futhi nekhadi likhona mkhulu uzizwa nje unjani ikhadi lakho libuyile angizizwa nginokujabula athi nje amagama mkhulu ongawadlulisa kithi ngoba sambe safika la eMbazwana kwamhlaba yalinga khombisa ukubonga kakhulu ngiyabonga hayi kubonga thina mkhulu kubonga thina mkhulu khuleka futhi mkhulu uma thiwa nje imali yakho akayibuyisanga sikhona thina mkhulu silungisa ngempela ikhanda mshana kamkhulu siyabonga ukuthi usibhalele nje nathi siyocela ukuthi silungisa ikhantri sibonge ngento oyenzile ukuthi umalume wakho umsukumele ngoba mhlambe lento ukuba umalume wakho awumbonanga ukudla engenakho kade uyoxakeka athi nje amagama ongabonga ngawo nami ngiyabonga kakhulu Nkosami enikwenzile kithi niphinde nikwenze nakabanye ngiswela wona amagama okubonga hayi kubonga thina nawe ke mbukeli lapho ke ekhaya uma thiwa mhlambe khona inkinga onayo nanoma ngathiwa mhlambe bakuskemile noma badla imali kagogo wakho noma kamkhulu wakho ukhona utrailer unogwatsho phula izinja nezinjakazi ziyasaba ukumjaha ngoba zamjaha ziyaphuka sizolungisa ikhantri uma suthinte thina silungisa ikhantri suke solungisa ngempela no anginankinga mkhulu siyabonga